Makhosi amakhulu ndawo singane zedlozi ngiyanibingelela kuphi nakuphi la kufinyela khona YouTube channel yami umkhulu wasemakhosini lo Ndaba Enhle Xixongo Ofakazi. Quickly nje ngizocela ukuthi sikhulumela ngesihloko la ukuthi isibambelelo. Before ngikhulume la ngalesi sihloko ngicela nje usubscribe lapho wena uqala ukubona lo buso bomkhulu wasemakhosini uNdaba Enhle Xixongo Ofakazi. Lana ke nganza kwethu isibambelelo akusiyona into kaNombani futhi uma usuwenza isibambelelo kusuke ngesona ukuthi wenza isimo sobuthakathi, kodwa isibambelelo wazi ukuthi sisizaphi. One, okokuqala isibambelelo sisiza kumuntu usuke ubambelelisa ekuthenini angabi nezilingo zokuthi mangabe kukhona umuntu omlingana noma besimo sokuthatha usufana nokuthi usuke ufaka isibethelo sothando lwakho. Angikhathali noma ukuthi umuntu wakho ube umuntu ongayiphethe kahle noma umuntu oyiphethe kahle, it doesn't matter. Uyasithatha nje isibambelelo just for uqinisa an extra protection yokuthi uthando lweni lube ne-strength, kungangeni lutho esuke ifanele ngabe iyanikhinyabeza noma eyisithiyo esithize. Isibambelelo kave sisiza ikakhulukazi I recommend abantu abasuke sebeshadile, I recommend abantu abesuke sebezazi ukuthi no bona bazocinela noma usumthathile umuntu abantu noma usuyithathile ingane yabantu, ngabe wesilisa ngabe wesifazana, usumthathile ufisa ukuthi wakhe naye umuzi woyihlomkhulu, ufuna ukuvusa umuzi wakhe noma umuzi wakubo komfana noma umuzi wakubo kwendoda noma umuzi wakubo kwalowo myeni wakho omfisa ukuthi abe ngowakho ingunaphakade, umakhele umuzi, umvusele umuzi, wena ofisa ukuganelwa. Kuhle ukuthi umbambe ukuze athi noma ngabe elingeka kodwa kungabikho ukuthi ulingeka kangangokuthi kungathi mhlathi makhona izishele ezimshelayo angabi nayo lenhliziyo ukuthi usezohambe evuma zonke waphela. Umuntu uzukuvuma ukuthi ngeke ahlale engashelwa abantu, bayashelwa abantu nawo oshelayo. Umuntu wakho mangabe ethi uyoshela kodwa angagcine sebawo lo muntu esethatheka ngalo muntu, agcine ekhumukuma nalento emkhumbuza ukuthi awu Nkosi yami kodwa kunomuntu esengithathe isikhathi noma ngizwana naye noma ngathi ngizwana kodwa ngiyabona lo muntu amuhle, ngingabhidlisi into yami iyinhle. Ifaka lo touch, ifaka lo valo nje kuyena. Isibambelelo ke leso sibamba ukuthi suke siyinhlanganiso kahle kahle ehlanganisa wena nomuntu wakho. At some point futhi I will recommend ukuthi uma ngabe nisenza usuyi committed ukuthi umuntu wakho uyamthatha kwawena nje ningakwenza. Kukhona ke nale mitho yenza ukuthi kuyathatha kuhlanganiswa wena nomuntu wakho ukuze ningahlukaniswa. Imphathi yayo yizo zona ibambelelo solisuke ehamba nama setup nama eminye imithi esuke ithiseni esuke izonihlanganisa nje wena nomuntu wakho. I recommend ke lokho ingane zakwethu. Thokoza ke ndawo ingane zakwethu, kubalekile ukuthatha isibambelelo kodwa uma uzazi ukuthi ufunani ngempilo, uzazi ukuthi uyapi nempilo ngomuntu wakho. Ungathathi nje ukuthi wenza isibambelelo kumuntu athi uthatha intombi yabantu noma ingane yabantu ufuna ukuhlala ngayo, ufuna ukuyithatha uyimithise udlale ngayo bese uyishiya kanjalo. Kuhle lokho ukuthi uthathe umuntu ngoba nakho usuke sewazi. Don't use umuthi osuke ufana nalowo ngoba nakho wena ufuna ukuyisatisfy wena kuphela, ukhohle inhliziyo yomunye umuntu ngoba lizodikila idlozi lakhe, lidikilisa ukuthi liyakubona ukuthi wena unanhloso enhle ngaye. Same thing goes with isikhafulo. Isikhafulo naso ave sisithatha ukuthenini ke idlozi imali ngakuthanda ukubona ukuthi uyodlala ngomuntu wayo, lesivumela ukuthi sisebenze kumuntu. So it's one and the same thing lezi zinto. Liyakhaba nje futhi wazi uma sekuphike idlozi lisuke sekuphike umuntu okugcina noma kuthi umuthi wakho ubuthathe kuphi kuphi njani, yebo uzoba ne-effect kulowo muntu. Nasibambelelo sakho soba ne-effect kulowo muntu kodwa kuzoba i-effect yesikhashana nje. Uthatha usubona izinto seziyaphenduka sekuba khona ingxabano sokukhona lokhu yana lokho. Ingobani wena awumrespectanga. Lento ayiqale kuwe, awube ne-respect yomuntu wakho, awube ne-respect yempilo yakho nomuntu wakho. Uzazi ukuthi ufunani, uzazi ukuthi uqondeni. Ndawo engane zakwethu I recommend leyo mithi njalo kubantu abasuke beshadile nabantu abasuke sebekhulile bezazi ukuthi bafunani ngempilo. Ndawo thokoza. Makhosi amakhulu. Thank you for watching this video up until the end. Umkhulu wasemakhosini lo Ndaba Enhle Xixongo Ofakazi phansi la eThekwini.
kwamasho. Inamba ke yami ke ngani zakwethu if ufuna ukungithola ungithola on 072 887 1995 iya WhatsApp iyafonelana. Kodwa uma ungithola kuyo yazi ukuthi nginenamba ka-Telkom ebizwa 067 902 or 903 2838 or ungithole lapha ku-email yami ethi mzophilayontuli@gmail.com. Ndawo thokoza, makhosi amakhulu. Thank you for watching this video up until the end.